Uma ngabe uyilolu hlobo lomuntu oyithola esesimeni sokwesaba lento abathi inyoka. Inyoka, snake. Khona abantu abanaleyo fear leyo. Iyabahlukumeza kakhulu kuze kufinyelele ezingeni la khona kube ngathi bazoyibona. Kuze kube ngazathi awusathathi nasekhanda. Uzwe umuzwa wayo ukuthi yazi ikhona ila endlini. But ayikho ungapequlula indlu yonke uze uyicinge upequlula indlu yonke uphakamse zonke izinto ngeke uyithole. But yena usuke ezizwe ukuthi khona inyoka. Uyisaba kabi ngisho ukuya emanzini akasayi. Izinto ezihlangene namahlathi nani nezintaba uyayisaba. Ngisho ehamba nje khona la estradini emgwaqeni hleze nefear yenyoka all the time. Khona abantu abahlaselwe leso simo and isidiphu kakhulu sijulile kakhulu. You know? Ngikhuluma nalowo muntu noma ngicela ukukhuluma nalowo muntu. Owesibili bese kuba ilona vele onobizo noma onemimoya noma ohlushwa izinto zemoya. Mawuzazi nje ukuthi unobizo. Izinto zemoya vele zihlangene nalo kubizo. Uyabo? Umuntu nje okanjalo ngikhuluma nawe ke. Ngicela ukukhuluma nani nobabili. Yabo ngoba kukhona ulwazi engifuna ukunipha lona guys engicabanga ukuthi luzonisiza kakhulu nezinto enibhekene nazo. Ikakhulukazi ingqondo. Uyabona? Ngoba vele usuyangilandela uyangazi ukuthi ngidila nani. Izinkulumo zami ngisuke noma ngeinkulumo zami ngisuke ngizama ukuclarifyela lezi zinto ezijulile zasemfihlakalweni esizazi thina noma esizibuka ngeso lokwesaba. Kanti izinto nje kumele sizazi sihloniphe hayi ukuthi sizesabe ngoba once wesaba i-negative frequency leyo noma i-negative vibration noma i-negative energy esebenza against wena. Mina inhloso yami nje ngeinkulumo zami ukunikeza wena inkululeko yokuthi ucabange kabusha ke manje ngezinto eziphathelene nemetaphysics nempilo noNkulunkulu. Singalibe sizibuka njengezinto ezithusayo. Like for instance le ndlela esibuka ngakhona uNkulunkulu njengoJehova ukuthi isidalwe sikanjani uyabona akafuni lutho uyabona unomona uzokubhubhisa uzokujezisa uthi unezono njalo. Ngifuna uyeke uNkulunkulu ukumbuka kanjalo ngoba leyo ndlela yokumbuka ihlangene nokuthi wena uvibrate ama-negative frequencies. So I want you to help yourself ngengqondo yakho because okunye futhi uhlezi ungizwa ngithi uzenza wena ngengqondo yakho. So ezinye zezinto engikhuluma ngazo ezokuthi zikukhulule wena ngaphakathi ekujuleni kwengqondo yakho nasesimweni semizwa yakho ukuze uzokwazi manje ukusebenzisa le ngqondo engithi uyilimaza ngayo ukuze uyifukule ngayo uyisize ngayo uyekele ukubheka ngaphandle uthi kuzomela uphahle noma uthandaze